Inhlonipho uyilahlela uhamba ungena ngaphansi kwey'keti zabafazi abashadile. Yazi okubuhlungu mina ukuthi wehlulwe umfana kaBhekani. Iyona-ke into eyangijabulisa leyo. Isiginci sibuyele ekhaya. Angithi uyazi ukuthi ungakhuluma nami. Dliwa yini? Yazi baba kho efika mfana wami exoxa indaba. Mbhalo. Uyihlo usesishiyile. Le ngoma isipho nje esibuya kubaba ngempela mfethu. Ufunani mfethu? Irekhoda yami mfethu angiyifuni. Mali makho ukutholele isikhala somsebenzi eGoli. Igoli-ke ngiyazi ukuthi liyabagwinya abantu. Ngizobuya Magumede ngibuyele wena. Hello? Sayithola leyanto. Ngiyakubongela ndoda. Hallo? Senguwumuntu kaMfecane-ke manje. Uthatha intombi yami uqeda uphinde uthathe nengoma yami. Silence, silence. Senguwumuntu kaMfecane-ke manje. Uyazizwa kodwa ukuthi uthini? Vakashile, vakashile. Wasikahle ukuthi ukhuluma nga. Eyami yangoma. Uthatha intombi yami uqeda uphinde uthathe nengoma yami. Godide, ngicela uyiyekele le nto oyenzayo. Ufakazile. Yebo ma. Yini engathi le uniform yakhe isimfishane nje? Ngiyaxolisa ma. Yini baba? Awulambeleni? Ma. Uyakwazi ukubuza umbuzo? We Zulo. Ngiyazi museke waqala wathi ma ngakwazi ukubuza imibuzo uzongibuza nje into engiyazi sangifuna ukuthi ngibuze yona. Yini ndaba ubaba engangithandi? Ubaba wakho mfana wami unendlela afuna ukuthi uyiphathe ngayo. Nami ngeke sengimsole. Ngiyakuqonda lokho. Kodwa ubaba ngathi indlela enza ngayo kwayimina manje. Kunezathu zakhe nje engingazazi. Uchaza ukuthini? Engiqonda ukusho ukuthi ubaba ngithathise ngathi ukuthi nje ngumculo obhedayo. Engazuthi futhi akangizali kwakungizala engathi angiyona ingane yakhe indlela angiphatha ngayo. Nonsense. Ngeke phela lokhu ekuphathaphatha eqabula ikhaka. Uyindoda yomzulu. Hayi ke. Ngcono ke sisebenzise indlela yesilungu ngcono. Lalela ma. Ubaba unazo zonke indlela zokuthi angikhombise, angibonise ukuthi ngingaphumelela kanjani kulo mkhakha. Kodwa yena ubaba ngeke nje aze nakancane acabanga ukuthi angibonise lokho. Lalela mfana. Ungaba nayo yonke imali emhlabeni lokho akuchaza ukuthi amaphupho akho uyawafeza. Uma ukuthi ufuna ukuthi ubaba wakho abone ukuthi userious. Nawe uzobona ukuthi ube serious. Wemhlaba. Yes. Mhlaba. Ngiyezwa ma. Wemhlaba. Angiyithandi lento yakho ukuthi mangabe ngikubiza ulokuthi uyeza uyeza ugcina ungezanga. Awusho. Yini lento engizwayo? Kuthiwa wena ubukade uyodlala lapha kuleya mdlalo kaMzayidolo. Cha ma. Kodwa mama bekumele ngisuke isikhathi. Bekumele wenze njani? Mhlaba akungeni la ikhanda lakho mangabe ngithi angifuni umculo. Uzwa kanjani kanti wena? Hayi cha phela ma, akona umsebenzi wakho ukuthi ungikhethele ukuthi mina ngenzeni ngempilo yami. Ini? Ma, ngiwungenelile lo yamncintiswano. Ngasiwina isiginci sikababa. Manje sekuyesami. Sengizosithatha ke nami ngisebenzise njengogodidi umphemba kaSompisi ubaba umzalayo. No, wena mhlaba la ekhaya usuyazenzela. Usungiphendula ngendlela othanda ngayo. Cha ma. Ayi ngoba ngiqonda ukuthi ngiqhube intwala ngebisa mina. Kodwa nami nginesifiso sokuthi ngikwazi izwe. Akusisibo nengane manje sengi. Oh. Usumdala wena usuyindoda. Bengabe usuyindoda phopha umngane wakho umuzi. Uyoza ubunzima obuzowa amanye amadoda la ngaphandle. Ma, ngiyawuthanda umculo. Futhi nginethemba lokuthi ma ngelinye ilanga nami ngiyophumelela ngawo umculo. Asikazi ukuqophisana-ke. Uma ngabe awukwazi ukungilalela emzini wami, phumo wakho umuzi. Hayi cha, cha ma ukwazi ukwenza. Mana-ke, phela ngeke ukwazi ukwenza umculo emzini wami. Ngiyema futhi lapho. Mama, hayi ngeke ngathi kuyadingakala ukuthi sithole isisebenzi esisha la ekhaya. Kuwa nje shidami njani? Ngathi siphuma phakathi emlomeni kwabumfijoli. Kade njalo ngimtshela ubaba wakho ukuthi sidinga esinye isisebenzi. Ishela, ngizokhuluma naye. Okay. Dokotela, singakwazi ukuthi lento siyigcine phakathi kwethu manje ngiyacela. Of course. Ngiyabonga. Noba yiphi i-option oyithathayo, umnyango wami uzohlala evuliwe. Okay? Ngiyakuzwa dokotela, ngiyabonga. Mavu ithanda lento le. Hayi mina iyangiphoxa nje into engishayisa ngamahloni. Yabo ngolunye usuku ngivele ngiyibeke ithathu ye-dragon phezu kwayo. Kodwa vakashile ngempela umsangano wani lokutshela wona. Eh? Unesiqiniseko salento oyikhulumayo? Uma nginesiqiniseko salento engishoyo, kwenzeke ngaphambi kokuthi ahambe eGoli. Ngeround elilodwa nje locansi hlofo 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 sokuthi le ngani lena yeka ekaNtuli. Ngicela ungilalelisise kahle. Le ngani oyithwele lekamfecane Buthelezi. Hayi ma, kodwa nje Hayi mayani. Unendoda ekunakekelayo. Bese ngithini manje? Hey, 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 hey. Ngiyakutshela ngani yami, impilo ayikho ekuhluphekeni. Ma, kodwa ngiyenza kanjani? Kahle, uyifaka la ekhanda. Uzitshela ukuthi mfecane, mfecane. Siyazwana? Hawu, kudlalwa ingane la. Sibona sihlupheka lo olanda ukuhlupheka okunye. Yini kwenzenjani? Uzithwala. Hawu. Hawu, nina nahlala. Hawu, sokaliswa. Hawu, kusa. Hawu, sokaliswa. Ungeshe. Hawu, sokaliswa. Hawu. Uqinisile ukuthi ukhuluma. Makhumalo Ntombendala ngithi angikwazi isikhambi lakho lisebenzile sengubaba siza lapho bathi sizokhuluma nawe Mhlaba. Uyaphi? Mhlaba. Uyaphi? Mama. Ma. Mhlaba ima. Umhlaba uyahamba. Buka uphethe zonke ikhwama zakhe. Mhlaba! Mhlaba! Awusho. Gcine nini ukukhuluma nomfowenu? Angaze ngikhulume naye selokhu nje. Kodwa ungakhathazeki ma. Nginesiqiniseko sokuthi la ekhona u-right futhi uphephile. Mhlampe nje ukamajuba kwazi ba. Yazi angaze ngingathathani ngihlanganise nani kuze kuphume imali kaSagila. Ngoba sengenze yonke imizamo kodwa ayihlangani imali yakhe. Kodwa leyo ukuthi ngiphindele ekhaya angicabangi. Angathini nje ubhuti sengiphindele ekhaya ney'ngane. Phela ngiyamazi umfowethu uzongenza impilo yethu ibe nzima. Mama ungakhathazeki ngalokho. uNkulunkulu uzolakha icebo. Uhleze lakha. Bekade ngiphethe isithombe sikababa wakhe izolo angazi ngisibekephi. Hawu. Ngixolisa ma, ngisusele isikhathi ngiklina. Kodwa kuthi ngilandele sona. Wesoka lesilisa. Kuhamba kahle bhuti. Ya, indaba. Sidla inyama, ulokhu ucabanga inyoni zakho. Lalela. Ngifuna ukwenza idemo. Idemo bhuti. Ekabani? Bhokolo ngifica. Yabani. Bhuti, hayi sekuyisikhathi ba. Sekuyisikhathi impela, sekuyisikhathi qinisile. Yazi ukuthi ngifuna indawo ekahle la. La ngizokwazi khona ukuthi ngiqophe noma ingoma nje ibe. Manje usho ikhona indawo yaziyo mhlawumbe la ngaqopha khona eshibhile noma la ngizoqopha khona mahhala. Kwaze kwalula ke lokho. Hawu, ikhona nje bhuti. Iyiphi leyo ndawo? Hawu. Estudio sakini amashenge niyazi nje. Ayikho enye indawo yaziyo mhlawumbe ngaphandle kwasekhaya. Ake ngibuze nje wena bhuti. Kungani ungaqophi kini estudio sakini? Awusho mfethu. Uzokwazi ungisiza noma cha? Ya, na bhuti ngiyacabanga ukuthi ngingakwazi ukukusiza. Ngiyacabanga. Phela bakhona abantu abangikweletayo nje lapha endaweni. Ngihamba nje lokhu ngibabuza. Ukhona usizo, uyazi. Ngiwakwethu na bhuti. Awukaze awushaye nanyawo. Nandi sibona. Yashaya. Hayibo. Soluhle. Ube wayini la? Majuba ungitshela ukuthi ngizokuthola la. Majuba uyahlangene ekhanda lakhe. Ukuthi ungaze usukele kude kangaka uhamba wedwa uzofika la. Mfowethu, phela kusayona ingane manje. Hayibo, lalela uSoluhle. Yabona la kumina uyohlala njalo usisi wami omncane. Awusho sinjani isimo lapha ekhaya? Unjani yena uma? Ukhathazekile ngawe. Uhleze ebuza ngawe. Ukhuluma iqiniso nje mfowethu. Selokhu wahamba ekhaya umama akaze be right. Yinde imidlayo vele yena kangaka. Une stress esikhulu. Kanti lokho kwimbangela ukuthi ngigcine senyukela ushukela. Ngiyacela, cela ubuyele ekhaya. Nami ngikukhumbule. Mfowethu. Ngiyacela. Okay. Insizwa. Mngani, yazi lokhu indoda yakho yakutshela, yazi ukuthi izoba inkosi yakusasa umculo kamaskandi. Umbuke nje, yazi ukuthi uzoba undinzi indaba zekwayi. Afana inseni baba wakhe. Tshelani bonke labafana fike thina, sefike thina njengamanje sizophila. Siphile impela, siphile impela, siphile impela, siphile impela. Shenge, yabona into oqeda ukuyenza lapho, yazi uthini, ushisa bhe, yazi Shenge, yazi ngilokhu nje ngisey'nyathelweni zakho nje, ngilokhu ngiyatotoba nje ngithi to to to, kuhambo lomculo mfowethu. Phela ngakubona lapho kumzayiduma emncintiswanweni, yeyi uthinta intambo kuvutha kwasani. Ngempela. Hayibo, ukuthi inkinga yayo kodwa kuleya mncintiswano. Futhi nawe usuze wabona njengamanje ukuthi abazange bangenzele iqiniso. Uyabona nje, bangirobha emini kabha, wonke umuntu ebheka. Hayi hayi. Phela mina yibona mangikhumbula kahle. Phungashe. Yibona kube kuthiwa lo mfana umhlaba wayengekho. Hayi ngiyakutshela impela, hayi hayi hayi, ubuyoshaya kwasani. Ubuthatha konke. Lalela la. Uyabona mina, akudingekile ukuthi ngize ngivule amehlo ukuze ngikubone ukuthi njengamanje usuyazikhohlisa. Phela makuthiwa uyayithemba ngekhono lakho ngendlela oyithemba ngayo, awungitshele ke, kungani ubaba wakho engakuthathi akuse studio? Kungani engakuthathi akuse ezingeni eliphezulu? Ngizitshela ukuthi ukhula mfana wami, ufana nami kanje, kepha ngeke kusekwenzeke lokho. Into ongenzela yona manje ukuthi ushintsha igama lalo mfana kaNtuli, ngoba wena uvumela bonke abantu bacacelela ikhanda lakho. Kungani Shenge? Yazini, asibe siyotshela izinto ukuthi sesihamba manje. Ishaya intambo kanje, umfana wami umzuzu nomzuzu nje, mephe ngiyokufaka estudio. Ubuza. Bafethu. Cha ntokazi. No, ungakhathazeki ntokazi, bese ngihamba vele. Yeyi. Zulu, sithando sami. Sekumele sibe indlela nophume, siyabonga nje isimemo sakho. Manje awutshele mina. Emva komncintiswano lo kaMzayiduma, akusuphelela. Ngoba phela ngithi ngakubheka yonke indawo leyaya, lutho ukukuthola. Futhi nocingo lwakho awuvalile. Oh, ngaleliya suku isimo sami ngiyakhumbula, ngikhumbula kahle nje. Ubaba yazi wavele wangifonela wathi nje angiphuthume ngize kuyena fanele senze umsebenzi. Kuyimanje nje ngiphuthuma yena ave matasa kulezi insuku. Inkinga nje. Yazala baba lami. Ey kodwa sheni lami uma sengiyibuka kahle lento ngathi izomosha imali lento ngizomdlala. Ingakho phela umzayidume sheni lami bene mina lento kuthiwa abaxhasi kuthiwa yini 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 iponsa. Sheni lami. Yazi ngisanawo phela loya 10,000 lo. Loye ngangunqobe kuleya mncintiswano kaMzayiduma lo wesiginci. Sebenzisa. Awu sheni lami, angithi sheni lami ubuthe wena le mali le uzoyisebenzisela ukuthi wakhe. Majuba mfowethu, le mali le ngizoyithatha ngiyisebenzise iphele. Bese ngenze njani? Mfethu ngizobuye ngiyithole into. Kodwa ndoda ngeke phela uhambe manje usulala egangeni, ulala noma yikuphi. Uthanda ngenze njani ke? Yazi sheni lami, ngicabanga ukuthi mhlambe ngakhuluma noma mncane. Mamncane mhlawumbe uzothi mhlawumbe ukuhlalisa mhlawumbe isikhashanyana, yabo? Hayi kulungile, ngiyabonga nkabi yami. Manje uthini? Phakathi la. Ukuthi 10,000 mfethu. Mncane. Ey wona mncane. Kodwa phela nkabe msuzama ukuthi sithola abanye abantu abazosixhasa. Abafana nobani? Namhlanje mfana uzobona isibindi sixhawule inhliziyo ngamehlo. Iphi imali yami? Sikhosana. Mzulwini. Ngiyakuthembisa baba. Mayiphela nje inyanga nje. Ngizoyikhipha imali yakho baba, yonke iphelele. Ngimtshelile umsila. Hey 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 hey, thula wena. Awuzukukhuluma umathanda wakho. Ngizokubhaxabula mgodoyi. Mthandeni. Angizange ngikukhuze. Ngikuxwayise. Ngikutshele ukuthi le mali izokugqilaza ngasekumele ibuye. Kunjani manje? Sekufanele mina ngigijime unongoma wonke lo ngifunana nawe. Sikhulu sami. Msila. Nkosi yami. Awuthandazele umfana. Jwayela abantu kabi wena. Awu, kunde kahle kanje uthi awunayo imali. Mzulile imali wena, he? Iphi imali? Ngiyakubulala. Yazi mina bengingathatha itaxi ngihambe ngekhaya. Bengeke ngikwazi ukuyenza leyo. Futhi ethiwa ngihlale lapho isikhathi eside. Ngiyazi ukuthi uzobheka ufuna ukuthi ngihlale naye ngenkani. Hayibo, kanti yini wrong lapho? Hayibo, angifuni. Habe. Mngane, yazi khona into engayiqondile kahle kahle la, ngicela ungibhalansisa mina. Uyakwazi wena ukuthi usikise umhlaba ikhekhe, kodwa indoda ezoshada wena ungayizwisi nakancane. Ngiyayibona njalo indlela osibuka ngayo uZulu. Akusesizulu yaqala. Mngane, uyangijaja nawe. Angijaji mngane. Angisho ukuthi uZulu angisamthandi yabo. Ukuthi nje yo. Yabo indaba yami nomhlaba, azi ukuthi ngichaze kanjani mngane. Oh, uZulu ke bese simbeka phi kuyo yonke lento? Uyamazi nje lo uyahlupha nje futhi izinto aseyazenza kumina. Yabona Hlengi, iy'nkinga zakho zinozulu nomhlaba nje. Ngizile ke lapho. Hayi ngeke yo. Wena Hlehle usukela ingubo ilanga lishona. Lazi uthembe. Uleyile ekhaya. Hawu. Biyela. Yebo Biyela. Yebo. Angihleli. Ngizokutshela ukuthi kusasa uyadingakala le kumkhulu ekseni. Ngiyakuzwa Biyela. Yebo. Ngeshwa ke uNyembezi Ndimande ucele inkosi ukuthi imlekelele odabeni lomhlaba wakwaNtuli. Lokhu okuyisibambiso sesikweletu lesi wena ohlulekayo ukusikhokhela. Ay, ngiyakuzwa Biyela, kulungile ngizofika. Ukhumbuleke ukuthi inkosi ngeke idingide udaba lwezomhlaba wakaNtuli nomuntu wesifazane. Kuyokusiza ukuthi uthumele indodana yakho khona. Ngisacela bandla Biyela ukuthi ngithumele umfowethu. Ayike kukuweke lokho. Mina bengibona kukuhle ukuthi wena uthumele indodana yakho. Angithi uyazi ukuthi yizo lezi ingane zenu eziphehla udweshu ukubanga indaba zomhlaba uma seyikhulile. Mina ngibona ukuthi uthumele indodana yakho. Singahamba. Usale kahle. Kulungile Biyela, ngiyakuzwa. Mama, umhlaba uzobuyela lapha ebukhosini. Cabanga ukuthi kuzomele sicele yena. Uyazi mina nginecebo la elingasisiza ukuthi sithole isambe sanele. Sokhokhela zonke le ndleko zale concert yakho. Kungani umqondo wami ubambe lento yokuthi wena uya lapho vele uzokhuluma yona leyo nto leyo? Zakhele. Bafu, thina sifuna ukuthi usixhase mfethu. Yeah. Asifuni ukuthi siyimbandakanye mfethu kuzona zonke lezi zinto zakhe ezibhedayo zenzayo. Ngizweni bafethu, ngizweni. Uyazi nami ngiye ngathi ukuhlala ngacabangisisa kahle lento yami yokusebenzela uNyembezi. Akusayizwa kahle. Lokho ngisa le nale bese ngiholela amakinati. Hayi. Lutho mfethu. Lutho. Lutho. Khohlwa. Angifune lutho oluzongihlanganisa noNyembezi. Uyazi kunobunye umlungu abathi uAndy Hall ubesebenzisana noNyembezi. Umuntu osebenzisana noNyembezi, Nyembezi. Khohlwa. Lalelani bafowethu, lalelani. Lalelani. Hayi. uAndy Hall phela ufuna ukusebenza nami. Lo mlungu uyazi ukuthi esami stock shiphe kabi kunesanyembezi. Uyamazi Nyembezi? Wathi Yalazi lwahlanya lo le. Lamazi uNyembezi lo muntu lo. Mina sengizwe izitori zakhe eziningabi ke nje izitori zaNyembezi. Izitori. Edithuswa inyoka efile. Asenze lo msebenzi madoda. Hayi, soke sibone ke madoda ukuthi nizoyithatha le mali le concert. Khona lenye iculo engifuna ukuyenza la. Le ngoma engifuna ukuyenza imayelana nalesigameko lesi sanda ngidlakalela. Nibona sigameko leso. Ngiyakuzwa Phungashe. Phungashe, lento ikhuluma ingihlaba umxhwele. Awuhlale phe kwayo, uhlale phe kwayo. Awukhijime lapha ngiyezwa. Ema. Awuzwa. Awudlala. Phungashe. Hey, mfake lapha, mfake. Asambeni. Wena uzodlala abafana bakwemenye imizi mangabhekile kahle. Dala ngabona ukuthi ulahlile. Hawu hawu, hawu mfana kithi, kubeke ngami ngabe ngiyakuvusa. Sisho sabadala siyasho ukuthi ixoxo mayixhumele. Kodwa ngibone ngathi mina ngizoxhuma ngezakho. Hawu hawu, hawu mfana kithi, kubeke ngami ngabe ngiyakuvusa ngobulele. Hayi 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 hayi, ngiyayithatha lena mina, ngiyayithatha lena. Ha! Hayi hayi, ngiyayithatha awume ngiyisave. Usave. Mhlaba ngane yami. Uhlehlo uthi ngizokuthola la. Angazi noma unawo yini umzuzwana sithi uxoxe. Ah, nginenkinga singaxoxa ma. Ngane yami, bekade kufika induna yenkosi. Izongitshela ukuthi uNyembezi ungivulela icala enkosini njengoba ngimkweleta. Njengoba wazi ukuthi inkosi ayithethe amacala abantu besifazane, kuthiwe wena ufanele kuyosimela. Ngale kwalokho ikhaya lethu lizodliwa. Basinikeze isikhathi esingakanani ukuthi sikhokhele uNyembezi? Ngikhathazekile ma. Ngizohamba ngiyokhuluma nenduna yenkosi. Asikwazi ukuthi singalahlekelwa ikhaya lethu. Ukuphela kwayo into sinayo lo mhlaba manje. Ngizobonga kakhulu ngane yami, ngizobonga. Mfana kaNtuli, kunesikhalazo lapha mayelana nomndeni wakho. Ufakwe nangu uNyembezi, umfo kaNdimane. Ubika ukuthi waboleka umama wakho imali elinganisela kwikhulu lezinkulungwane zamarandi. Ngabe uyakwazi lokho? Yebo Ngcolosi, kuyiqiniso. Ukuze athole leyo mali wabambisa ngomuzi lo wakini. Ngabe kuyiqiniso lokho? Yebo Ngcolosi, naloko futhi kuyiqiniso. Isivumelwano kwesasithi uma kwenzeka umama wakhe ehluleka ukukhokha leyo mali, Ngesikhathi okunqunyelwane sona kuzodliwa umuzi lo wakini. Ngabe uyakwazi lokho? Yebo Ndabezitha. Sifikile ke isikhathi. Saze sayidlula. Imali ayikhokhiwe. Wena ukube yimina buzokwenza njani ngalolu daba? Ndabezitha. Akukho lapho esingaya khona mangase kuthiwa silahlekelwa ilela khaya. Uthini umfana? Uqonda uthi kuyekwe nje kanjalo? Angisho kanjalo Nkosi yami ukuthi akuvele kuyekwe nje. Kodwa benginesicelo Nkosi yami sokuthi okungenani uma kungenzeka bengicela ukuthi sithi ukunweba isikhathi, sithi ukuthi xaxa isikhathi sokuthi ngikwazi ukuthi ngikhokhele ubaba uNdimande. Ndabezitha. Uhambe kanjani? Basinikeze inyanga eyodwa. Inyanga eyodwa? Ngaxolisa ma, kodwa ngizamile ukuthi ngicela isikhathi esingaphezulu kodwa kwangenzeka. Wenza kusemandleni akho. Khona inyanga eyodwa akufani nokuthi baxoxe nje singatholi nethuba lokuthi senzeni. Ngiyabonga mfana wami ukuthi uyosimela. Kodwa mama iyafana nje lento. Soyithathaphi imali enyangeni eyodwa nje vo? Yo, kwasekwanzima. Angifuni nokuyicabanga le ukuthi mina ngiphindele ekhaya. Ngizobheka nje umoya phansi akusenankinga. Ngizobheka nje umoya phansi ngibone uphuma kanjani. Oh. Akhathazeki ma. Usazama ukuthi ngenze icebo. Kodwa nale mithetho yakhona le engasiniki ithuba lokuthi siyikhulumele. Buka manje imithwalo efuna ngabe ithwele yimina isitholwa uwe uyinkani. Cha ma, ngakhathazeki lento. Umhlaba uzoyilungisa lento. Uzoyilungisa ma. Nithi kubuhlungu kuphi madoda? Sizobushani lo mshikashika. Hayi. Singawushana seyinsukwini. Lungile. Phakathi. Awubonile? Awubonile? Niyakhuluma ke madoda. Majobo, hla. Asisebenze madoda. Uzodala abafana bakweminye imizi mawungabhekile kahle. Dala ngabona ukuthi lahlile. Manje ushoyo baba. Ucabangani? Mina ngithanda leli lithi ivaka. Hawu phela le mnandi kakhulu leyo ngoma. Hayi kodwa ndodana awukakulungeli ukurekhodi i-album. Lalela, okubalulekile ukuthi uqhubeke usebenza kanzima. Uzokwazi ukuqhamuka nento ehlukile entsha ewuwena. Hayi lento oyenzelana. Kahle ukuthi ungadlala umculo wabanye abantu. Kodwa into eyiyona yona ukuthi usebenze kanzima. Wena baba kodwa phela usozwa kholelwa kumina. Usukhuluma ngani manje? Ngisebenze imini nobusuku ngihlanganisa lo mculo. Yona into ozoyisho kumina le. Uqaphele ukuthi ukhuluma kanjani nami. Ndodana, lalela. Inkinga ukuthi wena ufuna ngikhulume lento ofuna ukuyiswa wena. Ukhohlwa ukuthi umsebenzi wami lo enguhloniphayo. Uyangizwa? Uyazi nje ukuthi abantu abaphumelele emculweni basebenza kanzima kanjani. Ingakho kubalulekile ukuthi kwawena yeah uqhubeke ukuyilolonga uze ukwazi ukuthola lento othi wena unayo ngaphakathi kwakho man. Uyabona uqhamuke nje umuntu ohlukile, uqhamuke nento entsha. Uhluka namantombazana ngalento yokugcwala imigwaqo. Hayi baba, phandle kwalokho angeke ngikwazi ukukusiza. Izaba zakho lokho. Vala umlonyana wakho ngaphambi kokuthi uyisole. Inkinga yakho ukuthi wena umoshakele. Lo msebenzi uma usaqala ukwenza wona uyathusa, kodwa ngokuhamba kwesikhathi uma usujwayele hayi kuyashelela. La siyakhona amadoda abekho nogada. Lo mndeni ohlala lapha ungancamela ukuthi ulahlekelwe inkomo kunokuthi ulahlekelwe impilo zawo. Kodwa uyithini indaba yebhamu engaka? Hayi ungasabi mhlaba. Le bhamu lezi angeke siyisebenzise, sobathusa nje. Akekho umuntu ozodutshulwa la. Khululeka. Hayi, hayi ngiyakuzwa mfethu, kodwa mina angifuni isibhamu. Ngifune lutho nje uzongihlanganisa. Hayi mina ngisacela mina ukuthi ninginike esisodwa. Just in case. Awumnike lapho la. Just in case. Usibambe kahle. Manje lesibhamu sikaze mhlambe nje sibulale muntu. Hayi ungesabi, khululeka. Simhlophe lezo njengoshukela. Yonke ititini. Ah, sabulala inkomo nje kuphela. Lalelani madoda. Manje umhlaba. Mina kade ngwenza lo msebenzi. Ayikho into ezokwenzeka. Ngiqamba amanga la. Kunjalo impela mhlonishwa. Seminingi iminyaka sohamba kamkhakha. Road block leya. Senza njani madoda? Yehlisani umoya madoda, ningatatazeli ngaze besola. Sizobafumbathisa. Lungisa imali lapho, langa. Sanibonani. Njani? Wena mbombo kanyoko, vula igate. Vula igate. Vuza na. Wena. Mbombo kanyoko, vuza. Thani madoda. Ukula, la. Awulekelele insizwa ngikhiphele inkomo. Khumbulani? Baba. Samsogade egeyithini. Yazi la. Sohamba nawe. Sasuya kumadoda. Hamba nolanga, hamba nolanga. Ah, we, Zulu mhlophe. Hey, Ngijabula ukubona. How you, brother? Good to see you, man. Nkomo 20 there on the truck. Hayi, phelele, phelele. I even added just one. Ubonga Nthanda wena. Nazo-ke. Yeah, thank you very much, Bafu. Eh, manje. Yeah, Mali. You must count it and check it. Ah, ukhuleka. 100% right. Ukhuleka. Yebo. Eh, Zulu, I wanted to ask, man, this thing of Nyembezi. Man. Ah, don't worry, Papa. No one will know about it. It's our secret. As long as you don't. Shaka, lalela, lalela, lalela. Okay, hamba la. Lalela, ungesabi.